Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannesi umpostoli isahluko se-12 amavesi 24 kuze kube 26. Kuleyo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, uma uhlamvu lukakolweni lungaweli emhlabathini lufe, luyazihlalela nje, kodwa uma lufa luthela ukudla okuningi. Othanda ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kodwa udela ukuphila kwakhe kulomhlaba uyokulondolozela ukuphila kwaphakade. Uma umuntu engikhonza makangilandele, nalapho ngikhona mina nongikhonzayo uyakuba khona. Uma umuntu engikhonzile, uBaba uyakumdumisa lowo muntu. Ngithanda indlela uJesu ayikhuluma ngayo le ndaba. Ngiyaqinisa ngithi kini, uma uhlamvu lukakolweni lungaweli emhlabathini lufe, luyazihlalela nje, kodwa alunamsebenzi walutho. Mhlawumbe into yokuqala ekumele ngiyibuze ukuthi, wangidalelani uNkulunkulu? Iyiphi inhloso uNkulunkulu abenayo ngempilo yami? Uthena mebusisa isibeletho sikamama engibeka kusona, athi mebhala incwadi kaJeremiya isahluko sokuqala, athi bheka ngakwazi usalihluli, ngakwazi ungakabi lutho, ngakwazi nabantu bengakazi ukuthi wena ukhona. Athi uPapa uBenedict, athi bheka uNkulunkulu wasifisa, wasenza, wasidala ukuba sibe khona ngoba enenhloso. Athi obhala incwadi kaJobe isahluko sama-42, athi ngiyalazi icebo enginalo ngomuntu wami lingeshintshwe muntu. Athi obhala incwadi kaJeremiya, athi ngiyawazi amaphupho enginawo ngawe. Umbuzo wami uthi, ngiyazazi yini ukuthi uNkulunkulu wangidalelani? Lo mbuzo kumele usihluphe njengabantu, ngoba khona abanye kweminye imizi okuhlezi kukhalwa ngabo. Usibanibani akuve hlupha, usibanibani akuvedelela, le ngane iyisilingo, lo muntu uyahlupha. Akekho umuntu uNkulunkulu amdalela ukuhlupha. Akekho umuntu uNkulunkulu amdalela ukuba usikhotheni. Akekho umuntu uNkulunkulu amdalela ukuba yisela, umdlwenguli, umbulali. Konakelephi pho? Ubani lona ontshontsha icebo likaNkulunkulu ngempilo yami? Ubani lona ontshontsha izibusiso uNkulunkulu afisa ukuzipha umndeni wami ngami? Ubani lona ontshontsha isibusiso sikaBaba? I could have been a good father ukube bengadlali utshwala. Ngabe ngubaba oqotho ukube benginaso isimilo. Ngabe ngumama onothando ukube angivumelanga inhliziyo embi ihlukanise umuzi wami. Yini lena entshontsha isibusiso uNkulunkulu asibekile kumina?
yilowo nayilowo kunesibusiso uNkulunkulu asibekile. Mhlambe wena wawudalelwe ukujabulisa abadangele. Mhlambe wena wawubizelwe ukwelapha abanhliziyo zaphukile. Kodwa uma usuhluleka ukuphila leya mpilo uNkulunkulu ayekubizele yona, baningi asebelimala. Balinyazwa ukuthi angivumanga ukuthobela intando kaNkulunkulu, angivumanga uNkulunkulu asebenze ngami, angivumanga ukuthi manginciphe mina Nkosi ukhule wena. Ngikhohliwe ukuthi kakade ngangidalelweni, ekhaya kakade ngangidalelweni. Mhlawumbe ekhaya abasalali ngenxa yami. Khona abantu abangasakwazi ukuza ekhaya ngoba ngihlezi nginomsindo. Mhlawumbe ekhaya abasazwani ngenxa yolimi lwami. Mhlawumbe izingane zami zikhule ngenaye ubaba, zingenaye umama ngenxa yezinto engizikhethile empilweni. Thina namhlanje uNkulunkulu uma singalivumeli uhlamvu ukuba lufe. Khona ezinye izinto ezibalekile uthi uJesu mekhuluma encwadini kaJohane isahluko sesine lithi izwi likaNkulunkulu kwakuswelekile ukuba indodana yomuntu idabule iSamaria ukuze owesifazane asindiswe. Khona ezinye izinto okuswelekile ukuba dlule kuzona maqedana uNkulunkulu aveza amandla akhe. And so mhlambe bekuswelekile ukuba udlule kulezi ilingo, bekuswelekile ukuba udlule kulokuhlupheka, bekuswelekile ukuba uhlekwe. Kubize ukuthi uPenina ahleke uHana, then uHana wasuka wayocela umntwana ethempelini likaNkulunkulu. Ukuba uPenina akamhlekanga uHana, akabukisanga ngoHana, akamenzanga inhleka abayeni, amenza isaliwakazi. Ukuba uPenina uthatha abantwana bakhe wabanikeza uHana, wathi Hana naba abantwana bakhulise, uHana ngaba kamgonanga uSamueli. Uma abantu bekuhleka, uma abantu bekuhlukumeza, uma abantu bebukisa ngawe, ubombonga uNkulunkulu. Ungahlali kumuntu, ungazondi umuntu, kodwa mbonge ngokuthi ukube bebengekho ngaba ngifundanga ukuzimela. Yazi kunezinto manje esesikwazi ukuzenzela zona ngoba babekade besenzela zona ekuqaleni, basiduba basishiya beyitshela ukuthi sobuyela kubona sibancenge, kodwa ngoba bathe bangasilahla banqaba ukusiza safunda ukuzenzela. Kunezinto namhlanje esesikwazi ukuzenzela zona. Kunezinto namhlanje esesikwazi ukuzibuka, kunenqumo namhlanje esesikwazi ukuzithatha, kodwa phambilini besithathela abanye abantu. Kwesinye isikhathi kuswelekile ukuba abantu baxebuke kuthina uNkulunkulu avusa umsebenzi. uJesu kuthina namhlanje uma uhlamvu lukakolweni lungafi, ayikho into ezomila. Yini ekumele ife kumina? Yipi le nkonzo ekumele
ikwazi ukuthoba sithi isiZulu inkunzi embili ahlale sibayeni sinye. Abanye bethu silinyaza ukuthi angikwazi ukugebisa ikhanda, angikwazi ukuvuma, angikwazi ukwehlela ngezansi. And so kwesinye isikhathi kumele sithi phakama Nkosi. Wethu gogo wami ubozenza isilima noma ungesona. Xolise noma isidingo singekho. Cha kulungile mntaka baba ngenza iphutha. Akulungile ngane yakwethu angibonanga. For the sake of ukuthula. Uthi uJesu namhlanje uthi umuhlamvu lingafi. Uthi lusala lube ngenamsebenzi walutho. Eyayikho into ebhlungu ukuthi ngosuku lokufa kwethu bangaka abantu abayombonga uNkulunkulu bathi Nkosi siyakubonga usivezele kona nezibusiso sibusise ngazo ngempilo kaSibandane. Bangaka abantu abayonika uNkulunkulu udumo ngokufa kwakho. Athi uIsaiah athi ngokufa kwenkosi uZiya athi bheka ngayibona inkosi yayihlele ehlalweni sayo sobukhosi athi nengubo yayo athi ayigcwele ithempeli lonke. Yazi khona abanye abantu abayoshumayeza nangokufa kwabo basondeze uNkulunkulu. Besiswele inkonzo yokuthi inkosi nasekufeni kwami mangilulanyiswe nguwe. Besiswele inkonzo nasekufeni kwami mangishumayele izwi lakhe eliphilisayo. Nasekufeni kwami mangibe yithemba kwabasele. Nasekufeni kwami mangibe isibonelo sabasendleleni. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise, sivikele, isikhanyisele. Siqusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemisebenzi yami. Baba Nkosi ngilonde futhi nanamuhla ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Mahlahlemelise uNkulunkulu somandla sibusise uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.